Ayikho phansi kwey'hlanga. Ayikho phansi kwey'hlanga. Kawela makawe,
Sekuyizinkani babhemi, sekuyizinkani. Uqalileke usihlalo, uqalile usihlalo. Iqembu elifika ngale kwesikhathi ngoba vele sesonakele iqembu malingena lizodlula ngakusihlalo nemfanelo nezazi ke eyinqumo ezathathwayo emhlanganweni ngokufika late. Abawela abaphesheya nayo ingoma la ikhona isikhathi esanqunywa sesishayile saze sedlula. Abawela abaphesheya phumani phansi kwezihlahla. Bangahlanganisanga ekhempini ngeke kusalunga manje. Phuma phansi kwezihlahla wozali madoda sekunjalo babhemi. Sekuyizinkani zababili. Nangibahleba nesitimeleni kwamashu kanti. Sekunjalo manje. Wawuthini ngethole nale? Wawuthini? Edolo nje njalo keshe azika manje. Woza wawuthini makiyazane wawuthunjani wawuthuhlukene nakho woza wawuthini ngomhlabhlangene wawuthi awukho nakho wawuthini ngayisasane wawuthi ngeke uyibone nazi sikhona phuma ey'hlahleni wena sosey'hlahleni siyakubona lapho ulokhuzana siyakubona lapho phuma phansi kwesihlahla nceda uqede wethu shayini isikhathi lezulu libi uzani bo awuthini utamaseko wawuthi kuphelile nansi khona Pedora ndo ngiqala woza lapha sekoni njuba ngaphesheya woza lapha phuma phansi kwezihlahla ungazudliwe kanti usukhona ungazudliwe isikidi kanti ukhona sondela komiti la ngaphambili sotha saka mashumi ikomiti lonke lengoma liyacelakala iyaqala ingoma wena usephansi kwesihlahla ufike usukuphethe ngesandla lokho kwezivumelwano
wethu